ngoba wehlukile hawulingani. Bakhona abasho njalo namhlanje abathi wehlukile wena Jesu wehlu. Give me my backers, I can't hear them. Hawulingani. It's wehlukile baba. Oh, wehlukile. Hawulingani. It's wehlukile. Akekho fana naye, akekho njengaye. Yena yedwa uyaphila. UnguNkulunkulu ongahlulwa ilutho, akahlulwa yinto eyakhandwa uyena ngezakhe izandla. Osekuhlula abantu emhlabeni kodwa yena akahluleki. Awu kodwa bazalwa, ake nithi haleluya. Hallelujah! Animemeza nithundwala. Anithundwala. Anithi glory, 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 glory. Zonke igodlo zikaSathane zizawudabuka. Yonke imoya yabathakatheka ivimbela impumelelo yakho. It is over kule mvuselelo. Akade baboshwa magedango bayakashuka egama lika Yesu. Praise the name of Jesus. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Kule mvuselelo ngifuna bazothi ngikhathele ukuma ndawonye. I am ready for the next level in life. Hallelujah. Awubheka umakhelwane wakho umthinta uthi I am ready, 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 I am ready. Shout glory! Praise the name of Jesus. Hallelujah. Moyo ngcwele mningi lapha kulenda.
Kunabantu akade badliswa amadliso eminyaka kwaze kwathiwa banezifo ezabangwa amadliso bazowaphalaza bazophila. Kunezifo high blood pressure bazohamba, diabetes bayahamba, HIV bayahamba, zonke izifo. Somebody shout ziyasha, shout ziyasha, shout ziyasha. Ngegama likaYesu. Hey, hallelujah. Tangisoze ngakhathazeka ngiyoziphilela uthi ngomtha uthi yonke imihla yami ke ijazi lika Sathane liyadabuka. Lo 3 nights uNkulunkulu uhlelele wena. Ayeye Jesu ayeye. Hlalani phansi bantwana benkosi. Ngibona umlilo uthi lothi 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 welizayo welizayo lamafu welizayo lamafu. Angithathele lithuba sithandwa zokumkhonza uNkulunkulu ngibingelele. Namhlanje ungathi ngiyaphupha ngicwala lento ukuthi kanti uNkulunkulu